Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la uVelephi. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezika Sibongile and Dlaminis. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Namhlanje ngikuphathele ama-teaser kaSibongile and Dlaminis, izinto nje okumele kuyilindele kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke thinta ubaba kaSibongile uvuma mase kuba nguye ke lapha usamkelisiwe. So la baveza ukuthi ke uvuma uzolungiselela i-date for yena benosamkelisiwe, kodwa ke uzobeke sezithola ejabhile and futhi ke khathazekile. Baphinde baveza ukuthi ke ngolwesibili usamkelisiwe uzozama ukuthi ke mthole lo muntu ozama ukumosha ke isitolo sakhe nangenhlahla uzomthola. Okunye futhi abaphinde bakuveza la baveza ukuthi ke usangweni uzokhuluma kabi naye ke lapha usamkelisiwe, uzomsongela, uzobe emtshela khona ukuthi ke lo mjolo akawuzamayo lapha novuma akawuyeke. Ngidlule ngiye kuuVelephi, baveza ukuthi ke ngomsombuluko uVelephi uzobuyela le ekhaya kubo eXhobo and izinto ngeke ihambe kahle. And ngapha esayidini ubaba wakhe uVelephi uqiniso kuzobeke kumshubele njengoba kamangakhe azobeke sevela kancane kunezinto kuVelephi azobeke ezitholile lapha endlini ezikhombisayo ukuthi ke kahle kahle lendlu ngathi akusiyona ekababa wakhe, kodwa ke bazozama ukuthi ke belungise izinto. Ngidlule ngiye lapha kwindaba ke thinta uJabu. So la baveza ukuthi ke uJabu benosisi wakhe bazoqhubeka ke nohlelo labo lokuthi ke bewuyise ifamily yakwaDlamini. And ke khona ke into abazoyenza kumndeni wakwaDlamini and ke leyo nto izobadalela inkinga khona ke kwaDlamini. Aphela lapha ke mbukela ama-teaser kaSibongile and Dlaminis. Ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.